umsindisi, umsindisi, umsindisi. Mafado, yamazi ubani locula kanjalo? Ubani yena locula kanjalo? Yazi ubani mafado? Umama kaNathi. Umsindisi. Sepanga una peace wena. Lathi abangakufuna esontweni yizo lezi. Futhi awungiyeke ngalezi zinto lezo. Thi ngokuthuma. Hamba lapha yokusifiso ne. Umbuzo ukuthi wastoka ngemali namateki weGucci lapha eJozi. Uzwile ngisho? Ya ngizwile mafado. Uzothini? Izothi sabona mali uMephistos. Unjani na? Junyo mafado. UMafado uthi ngikubuza ukuthi wastoka ngemalini lamateki wakho weGusha. IGusha lingenaphi la kule nto engishoyo? Wona ngathi uabnormal la uyezwa nje kahle nasesikolweni. Ngithi kuwe hamba uyokusifiso umbuzo ukuthi uwastoka ngemalini amateki weGucci eJozi. Hayi lento ongikhulumela yona. Yo mafado enikusho wena kamnandi. Yabo njalo. Uzoba islim indaba ezingakufuni uyazithanda kabe uyazazi awuzikhohlwa. Ngithi kuwe hamba uyokuFistos umbuzo ukuthi wastoka ngemalini namateki wakhe weGucci eJozi. Mafado angisho ngiyasho kamnandi. Okufuna ngithi sawubona manje uMephistos ngithiyo mafado. Uthi mafado ngikubuza ukuthi wastoka ngemalini namateki wakho umGusha.